Kukhona obuzile ukuthi ngabe kusho ukuthini-ke ukuphupha usana oluncane. Lapha-ke sikhuluma ngengane encane, kodwa-ke mlaleli ngicela ukuthi ukushaye subscribe la ku-YouTube wethu nje sichaza amaphupho ukuze phela ungaphuthela yikho konke engizokufaka. Uma-ke kuwukuthi uphupha nengane encane noma-ke uphethe ingane usana, sizokunika-ke incazelo yokuphupha-ke ingane encane. Ukuphupha ingane yakho noma-ke eyomunye umuntu encane ikhala, lokho-ke kusho ukuthi qaphela, lelo phupho liyakuxwayisa. Ngabe ikhona-ke ingane eyashona encane ingenzelwanga-ke izinto lezi-ke ey'balulekile kumele zenziwe. Ngabe-ke ikhona yini ekhaya owakhipha isisu? Kusho ukuthi impendulo yakho ilele khona lapho. Kungenzeka ukuthi khona owakhipha isisu njengoba le ngane nje ilokhu uyibona njalo ephusheni ikhala noma iyenzani. Kungenzeka ukuthi ifuna niyenzele izinto ezithize. Ukuphupha-ke unengane encane usana noma ukuphupha ingane encane or umntwana, le phupho lisho inhlanhla enkulu ezokuvelela. Ingane encane iyinhlanhla. Ukuphupha ukhulelwe uzithwele kuchaza-ke ukuthi izindlela zakho zimhlophe, kunento nje enhle ezovela empilweni yakho ezayo, so ilindele. Ukuphupha ukhulelwe amawele, izindaba ezinhle kakhulu-ke lezo. Lezi-ke kunento-ke ezayo empilweni yakhe enhle kakhulu ezokumangaza. Kanti-ke ukuphupha uyiphethe le ngane, izipho-ke lezi siyeza nje soon maduze. Leli phupho-ke lihle kakhulu. Kungenzeka futhi ukuthi uphuphe izingane eziningi. Ukuphupha ubeletha uteta, kuchaza isifiso esihle esizofezeka ngokushesha. Ngamanye-ke amazwi lesifiso onaso sesiyaqala siyaqhakaza, izithelo uzozibona maduze. Ukuphupha umuntu-ke ozithwele noma ukhulelwe kuchaza ukuthi kunomuntu osemndenini ozovelwa yinto-ke enhle kakhulu, okungaba-ke ukuthola umsebenzi noma ukufezeka kwephupho lakhe kade wayelifisa. Nawe-ke mlaleli ungabuza uma ukhona-ke iphupho ofisa-ke sikuchazeleyo khona, noma ngabe yini ofuna sikuchazele yona ungabuza. Ngizobuya nje nevidiyo ngiphendule umbuzo wakho.